Hallelujah. Ngiyabingelela ubaba noma ngiyabingelela abefundisi bakayikhaya. Ngiyabingelela i-fivefold yonke egameni likaKristu Jesu. Hallelujah. Ngiyabingelela omama bakhona, insizwa, intombi. Hallelujah. Ngiyabingelela nabancane. Ngibingelele nomongcwele ekhona phakathi kwethu. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabonga kakhulu baba ngethuba okunikeze lona. Amen. Sizoya nje eMabhayibhelini ethu, sizovula uDeuteronomy 1. Sizofunda amavesi amabili kuphela. Sizofunda verse 6 no verse 7. Okuyivesi elisekele idini yettu. Hallelujah. Hallelujah. Ake ngibona abantu abasha abathi silinde izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Ngizocela ukufunda. Lifundeka kanje. Verse 6. uJehova uNkulunkulu wethu wakhuluma kithi eHorebu wathi, sekuyisikhathi eside nihlale kule ntaba. Phendukani nihambe niye entabeni yama-Amori nasendaweni zonke eziseduze nakhona e-Aramu, ezintabeni nangezansi naseningizimu, nangasogwini lolwandle ezweni lamaKhanani, naseLibanoni kuze kube semfuleni omkhulu, umfula u-Efrati. Phendukani nihambe niye entabeni. Hallelujah. Hallelujah. Ngaphambi kokuba nje ngingene kuleli vesi asiqeda ukulifunda manje, bengifuna nje sibheke izinto eziwu-2 ukuthi uIsrayeli ufike kanjani kule ntaba afike wahlala kuyona wakhululeka, nokuthi yini kuzona zonke izintaba ezazikhona kodwa uIsrayeli wakhetha ukuhlala kule ntaba yaseHorebu. Sibheke nokuthi le ntaba njengoba sesizoyibona lana kuDeuteronomy, kukhona yini okwake kwenzeka kuyo mhlawumbe kwaba yinto eyabadonsa ukuthi bahlale kule ntaba. So uIsrayeli ufike kanjani-ke kule ntaba? Masibuyele emuva nje kancane lapha yakuGenesis 41. uJosefa waye eGibhithe, sekwenzeke konke abafowabo bamdayisa. Kwenzeka ukuthi uJosefa abe seGibhithe. MayeseGibhithe uJosefa wafumana umusa phambi kwamehlo enkosi. Wabekwa uJosefa waba second in command ekubuseni kukaFaro kwiGibhithe lonke. So mayebusa uJosefa kwenzeke kube nendlala ezweni lakubo. Kwenzeka abafowabo beza eGibhithe. Abafowabo nobaba wakhe baze bagcina nabo sebehlala khona eGibhithe. So mabehlala eGibhithe uJosefa nomndeni wakhe kwaphela iminyaka bekhona eGibhithe. Yathi phelile iminyaka uJosefa wase-efa nabo bonke abafowabo naso sonke leso sizukulwane esasikhona. So abantwana baka-Israyeli bazala banda, bakhuma, baba baningi ezweni lakhona eGibhithe. Uma sifunda iBhayibheli lithi izwe laseGibhithe lagcwala bona. So uma izwe ligcwala bona, kwase kuvela inkosi entsha khona eGibhithe. Le nkosi entsha evelayo yayingamazi uJosefa. Lo owayazi uJosefa washona, kwangena lo munye ongahlangene nabo. So mayithatha le nkosi itshela umkhandlu wayo ukuthi bhekani labantu sebebaningi kangaka, ngendlela abaningi ngayo kwathina sisengozini, ngoba kungase kwenzeke ukuthi labantu makuqhamuka impi basayide nayo mesebelwa nathi. Inkosi yakhipha umyalelo ukuthi yazini singabavimba labantu ukuthi bangandi kangaka. Yaqala inkosi yathi ongcola baqilazwe
baqala bagqilazwa. iBhayibheli lithi ngokubahlupha kwabo kwaba yikhona banda basabalala. Yayisiphindi dideka inkosi ukuthi banda kanjani labantu ekubeni sibaqindezele. Yayisiphindi khipha omunye umyalelo. Lo myalelo yangawukhipha kumkhandlu ngoba ngizamile ukukhipha kumkhandlu kodwa iplani yangasebenza. Yathatha abesifazane bamaHebrukazi yathi kubo uma labantu bezala meke kwakhona ozala umntwana wesilisa anombulala. Uvimbela ukuthi lesizwe asingandi ke manje. So uMose lo esimthola la kuDeuteronomy etshela abantu ukuthi uNkulunkulu useyisikhathi esideni kule ndawo uzalelwa kuleso siphithiphithi leso sokuthi ingane zabafana ziyabulawa. So umezalwa uMose abazali bakhe bembona ukuthi muhle bamfihla. Kwenze uMose wakhula ezazi ukuthi uyindodakazi yendodakazi kaFaro ngoba indodakazi kaFaro yamthola ididikele emfuleni ukuyogeza. So uma uMose ekhula kunesimanga senzakalayo. uMose ukhulela ePalace kodwa uMose wanceliswa uma wakhe emtshela ukuthi nanoma ungakhulela khona kodwa wena ungumHebheru. Sibona mhla uMose mayefika kulo umHebheru nomGibhithe. uMose ubulala umGibhithe. Kanjani Mose ubulala umGibhithe ekubeni wena yendodakazi kaFaro? Wayeqonda ukuthi noma ngingakhulela khona kodwa mina ngisiye wakhona. Nakwenje uMose bulala umGibhithe wase wabaleka. Umebaleka uMose wahlala ezweni lakwaMidiyani. Umehlala ezweni lakwaMidiyani sithola umpriest wakhona kaMidiyani. Wayenamadodakazi awu7. So kulawo madodakazi wanikeza uMose uZiphora. uMose wathola umntwana naye uZiphora. Angithi uMose ubalekile. Wafika kulelizwe wathola unkosikazi. Bathola umntwana benayo uZiphora. Ngaleyo uIsrayeli uyakhala uyagqilazwa. Lithi iBhayibheli ukukhala kwakhe uIsrayeli kwafinyelela kuNkulunkulu. Uma ukukhala kufinyelela kuNkulunkulu kwaphazamiseka uMose sesizwe nakashe kuyo. Uma siya lapha kuExodus chapter 3 kwathi uMose lusizimvu nje zikamkhwe wakhe uJethro. uMose lithi iBhayibheli waya ngaphambili kwehlane. Umeya ngaphambili kwehlane lithi iBhayibheli wafika entabeni kaNkulunkulu. Ngifuna sibheke ukuthi yini Horeb. Yini eyadonsa uIsrayeli ukuthi kuyintaba ekhona asazohlala kule ntaba. Lithi iBhayibheli uMose lusizimvu wahamba wazofika entabeni kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lo ntaba kwakuyiHoreb. La khona uNkulunkulu akhuluma noMose. Ekhuluma ngokukhululwa kwabantwana bakwaIsrayeli. Singakhohlwa phela abazalwane ukuthi uIsrayeli ukhululwa eGibhithe nje wayesehlale u430 years. Kusazi kwakumele baba bahlala u400 years. Kwenzeka ukuthi bagcina behlala u430. Bonke laba ababazi izethembiso ukuthi uNkulunkulu wethe siyophuma la siyezweni babe sebengeke. Babe sebefile. Kukhulunywa noMose esazweni agogobele kulo ukuthi hamba uyokhulula abantwana bami eGibhithe. Lo myalezo uthole esentabeni yaseHoreb. Uma sifunda iBhayibheli sithola ukuthi the ground of the mountain was considered holy because the fullness of God was there. Sibona ngokuthi uNkulunkulu
lo kade uphume kuyona esefika kwintaba kaNkulunkulu iMount Horeb. Masiya ku-Exodus 17 siyaphinda futhi sithole iHoreb. Yila khona uIsrayeli aye kwi-wilderness without water. Bakhonona kuMose. uNkulunkulu ukhuluma kuMose uthi hamba bheka ngiyakuma phambi kwakho edwaleni laseHoreb. Uzakulishaya itshe kuphuma amanzi. Lithi iBhayibheli uMose wenza njalo waphuza uIsrayeli. Ngifuna sibambe lokho kokuqala ukuthi intaba le yaseHoreb kwakunedwalela limpompoza amanzi. uNkulunkulu atshela uMose ukuthi akakushaya khona labantu abomile bezophuza. Uma siya ku-Exodus 33 siyathola ukuthi iHoreb yayiyilocation lapho uIsrayeli kwathiwa kuye khumulani manje izimvunulo zenu. Ngiyabona ukuthi le ntaba yayingafani nezinye iy'ntaba. The Bible says abantwana baka-Israyeli basihlubula izimvunulo zabo kusukela entabeni yaseHoreb. Ngamanye amazwi singasho ukuthi entabeni kwakukhishwa iGibhithe kubo. Phela labantu impilo yabo yonke basizinto zaseGibhithe, basusiko laseGibhithe. uNkulunkulu wayengakwazi ukuqhubeka ahambe nabo. Hlubulani iy'ngubo zenu, anizohlubulana kwenye intaba, nizohlubulana la entabeni yaseHoreb. Lasifunda khona Deuteronomy 1 verse 6. Uthi uJehova, lithi iBhayibheli, uthi uJehova uNkulunkulu wethu wakhuluma kithi eHoreb wathi sekuyisikhathi eside nihleli kule ntaba. Lokhu kuqinisekisa ukuthi iHoreb yayiyilocation from which they set off towards Canaan. Nala siyathola ukuthi iHoreb lesikhuluma ngayo kwaba yindawo lapho uMose athola the 10 commandments. Masiya kuMalaki 4 verse, masiya kuMalaki chapter 4 verse 4. Lithi iBhayibheli uthi khumbulani umthetho kaMose inceki yami engamyala ngawo eHoreb. Ngaye wonke uIsrayeli waba yizimiso nezahlulelo entabeni yaseHoreb. Yila abathola khona izimiso nezahlulelo. Abazange baze bazithole kwenye intaba, bathola kuyo le ntaba yaseHoreb. Ngamanye amazwi intaba yaseHoreb, ningadidaniseni bazalwane, yayiyisinonim yentaba yaseSinayi. Amanye amaversion ayakuvezela ukuthi kwakuyi-Mount of Sinai. So le ntaba yayaziwa ngentaba uNkulunkulu ayejwayele ukuyivizitha. Yila khona phela uMose ahlala khona isikhathi eside. Watshela uIsrayeli ukuthi makungabikho muntu ozonqamula kule ntaba. Wathi kungavunyelwa ngisho isilwane ukuba sisondele because of the fullness of God. Ngalesiya sikhathi ipresence kaNkulunkulu yayimbulala umuntu. Le ntaba yayaziwa njengentaba egcwele ubukhona bukaNkulunkulu. Hallelujah. iHoreb njengoba ngisho ukuthi yaziwa njengentaba kaNkulunkulu, intaba uNkulunkulu ayejwayele ukuyivizitha. So uIsrayeli engazi ukuthi uhlala lana because of ireligious thinking. Ukuthi ngoba sambona uNkulunkulu enzima ngaliso lentaba, ngoba sambona uNkulunkulu
sebefikile ezweni lesethembiso kanti bahleli nje uNkulunkulu balinde ezweni abathembisa lona. Laba bantu bafike bahlala kule ntaba bahlaliswa yini ukuba religious kunezinto ezidivine uNkulunkulu azenza kule ntaba. Masibheka bazalwane lana the book of Exodus, u-Exodus baba uchaza the movement. So u-Exodus was the movement of Israel. Bakusho ukuthi uIsrael bayaseqala sehlala. Akusafazeki ke manje ukuthi singathi sisohambeni bese niyahlala niyanethezeka. Iqedwa yini le movement? Iqedwa ukuthi mabefike Horeb bafike bahlala. Kanti they were in Exodus with God. Singakhohlwa bazalwane ukuthi our God is a spirit. Umoya awuhlali ndawonye. uJohn 3 verse 6 uthi uNkulunkulu maye khuluma noNikodima uthi lokho kuzelwe ngumoya kungumoya. Umoya uyamuva. Umoya awufaneleki. Lokho kusele uNkulunkulu. uIsrael wahamba ehlane movement with God. Badlula olwandle mpomvu babesasohambile. Bashawa inyonga babesasohambile. Bazungeza ihlane nayo le ntaba sebehleli kuyo babelokho beyisungeza. Laba kuyo babelokho beyisungeza. uNkulunkulu wenza ukuthi le ndawo abayaziyo basebephinda bedlula bangabe besakhumbula ukuthi besike sadlula la. Ngoba uNkulunkulu wento ezintsha. Mabedlulile wayenza omunye mase sebebuya enza omunye kube ngasuthi bahamba endaweni entsha kanti babesungeza ndawonye. Ngoba uNkulunkulu nakho ukuthi uthi indawo yazi nezinto zazi kodwa uNkulunkulu akwenza ukuthi mawubuya kujwayelekile bazalwane ukuthi abantu abakhonza uNkulunkulu babamba into endala sekukhona entsha. uIsrael wahlala eMount Horeb. uNkulunkulu esebalindile ezweni lesethembiso. Bahlaliswa ukuthi siyazi ukuthi kudala uNkulunkulu wayenzani kule ntaba. Ngoba abantu bayabambelela kwinto kanti uNkulunkulu akade kunguyena isono. Akade imangalisa isono. Leza senzisona zinakulinganiswa nezenzayo namhlanje futhi ngeke silinganiswe nazo zenza ngosuku olulandelayo. Abapristi
uzithola esentabeni yaseHoreb, in a place of comfort, in a place of security, in a place of high honor. Kule ntaba they were safe from our enemies wabo. Babe nokwanele ukudla, benokwanele ukuphuza, in a dry and barren land. Singakhohlwa ukuthi amanzi ayempokozo edwaleyo. Babe ngaswela lutho bekhona entabeni yaseHoreb. Mhlawumbe yona-ke ayibenza ukuthi bahlala banethezeke engathi sebefikile eKhenani. Babe nakho konke, be safe from our enemies. Kulona lelo hora of comfort and security, kwafika a divine message. Yet you have stayed too long in this mountain. Masibuka lana. This mountain ibe yindawo of preparation kuwo Israyeli. U-Israyeli wanikezwa the Lord to prepare. Yini ngithi kwaba isikhathi of preparation. Kwakumele babe ready ukuze bangene to the promised land. Le ndaba babekuyo uNkulunkulu wayakha bona, wayesayipha bona, ebanikeza imithetho ababezoyidinga uma bephuma. La kule ndaba, it had been a time of training in the army. Kule ndaba, it had been a time of building. uNkulunkulu wabanikeza the instructions for building the tabernacle. Balaka right the way in the mountain. It had been a time of organizing. Our tribes afundiswa atshelwa ukuthi sikhamba kanjani around the tabernacle. Ngendlela uNkulunkulu akhuluma ngayo kuMose. U-Israyeli wayehlunyiswa ngazo zonke indlela ukuze abe ready ukuphuma. Noma ufika umyalezo kubo, ufika u-Israyeli usahleli kamnandi, usangaqhubeka bakusifundise, but ubaba ubona sebe ready to go to the promised land. U-Israyeli wahlala lana eHoreb, ushilo ubaba isikhathi esingangonyaka. Kwase sekuyisikhathi for them to put into practice ama-laws uNkulunkulu abanikeza wona. They were ready to go forth. Ngoba ethi singabazalwane osiyibandla, we must not remain in a constant state of preparation. Siyadlula leso sikhathi, kube nesikhathi sokuthi uqhubeke uye phambili. They were ready to go forth. Bazalwane siyamkela sifunde so that we may apply and act. There is a time of training. Kanjalo there is a time yokuphuma. Bazalwane masifunda la uDeuteronomy 1 verse 7. La uNIV usibekele ngolimi ubaba lawa military. Usibekele ngolimi lasemasocial. Ukuthi break camp and advance. Lo ngolimi usetshenziswa amasocial. Amasocial suka kwi-basic trainer. Ubaba ukhulume kakhulu ngalokho enyangeni edlule. Ukuthi uIsrayeli lana waya kwi-base. Asho njalo amanye ama-version athi sukani kwi-base of the mountain and go to the hill. Kwi-base la babetrainwa khona, kwi-base la babefundiswa khona ukuhlohla ibhamu.
to the hill. Uthi entabeni yama-Amori babengeke bafike bangene nje kwabe babelwa lezi ndawo zibalwa ngamagama ngoba kwakumele banqobe. They were fit enough ukufika banqobe zonke izimpi bangene to the promised land. Siyamukela sifunde so that we may apply and act. Hallelujah. Bazalwane sinethezeke kakhulu eHoreb. Satraina sazizwa ukuthi sinamandla. Lesibhamu sengisiphatha iminyaka angikwazi ukusebenzisa size sigcine sesidubulana sodwa. Let us namhlanje break him and advance. Uma imoto ikhandwa iyafika imoto ayibheka umakhenika ukuthi ishoda ngani ifephi ayikhanda umakhenika imoto. Uma imoto isilungile umakhenika akakwazi ukuyigcina lokho eqhubeka ekhenika. Imoto mayisiredi yaphuma ihambi yosebenzi yoqhuba umsebenzi kade wenza ngaphandle ngoba ukukhenika into esilungile ugcina usuyilimaza usuyibulala ngoba wena kade uthi uyalungisa. Abanye balimalile abanye bafa ngenxa yokuthi kukhenikwe into vele kade isilungele ukuphuma. Isikhala kade ngisiphethe ngisiphathe ngaze ngagcina sengicibishana ngaso. Omunye sinaye kwibhesi emasasheni kuyashiwo ukuthi lade simthenela yona akusikho ukuthi lisebenziselanga phakathi. Zonke ikhali nezinto ezangaphandle uzozidinga masekumele ungene to the promised land. Khona into engiyitholile baba ukuthi mase sesirelekse kakhulu uNkulunkulu namandla okufaka ifa. Umukhozi lunamatshwele liwafundisa amatshwele undiza abuye azohlala ehlekeni. Ndizani phela amatshwele kha comfortable lehle khona. Ukhozi lulanda ameva luwafake ngaphansi kwesihleke ukukhoza discomfort kuwona amatshwele lokho suke bakhombisa ukuthi now is the time to break up and advance. God elihlale nana amaphiko enu asaqine ngokwanele ukuthi ningandise. Kunameva uNkulunkulu abafakile kithi akhoze i-discomfort thina saze sathi siyahlushwa yini lokhu kwenzeka kimi. It is time to break camp and advance. What is to break camp? Sekhulumeni ubaba no-MC. To break is to cause something to separate suddenly and violently. Ngeke mangithi mina awubreak leli plan ulibambe kancane. Uma ubreak into uyibreaka violently. Break camp. Camp irepresenta yonke into that has kept you stagnant or without progress. Hallelujah. A camp represents yonke into that has kept you stagnant or without progress.
U-Israyeli waba settled at the base of the mountain. uNkulunkulu called them to move from the base of the mountain to the hill country ukuyongena esweni abathembisa lona. So iHoreb was not a permanent dwelling place for them. Kwakunezwa ababekelwe lona. We must have a continual walk with God. Umuntu kaNkulunkulu akagulisi ukuthi ngikule position engikuyona. Ngihlale nje la ngihlale khona nginawo. You need to break camp. Camp into ekubamba uhlezi nje, uwena uhlezi njula. uNkulunkulu is calling us to break camp and advance to the next level. Bazalwane singasho ukuthi our ultimate goal manje is to win souls. uJesu wasinikeza the great commandment uMatthew chapter 28 verse 19. Uthi ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. There is an assignment esanikezwa yona. Bazalwane ngifuna siqonde lokho ukuthi ecamping emasosheni kunamasosheni kunamasosha pheka kunodokotela kunamasosha lawa abizwa mefika upresident amashaya. Umuntu nomuntu neposition yakhe. Akukho umuntu abangisa omunye isikhali ngoba sinikiwe umyalelo wokuthi abanye baphuma abanye basala bephela. Makuthi baphuma olimalayo anekhasoneswa ngoba bakhona odokotela. Umsebenzi uhlaphazeke kangaka ngoba sonke sifuna ibhamu, sonke sifuna imfundiso, sonke sifuna ukuphuma siyempini. Akuyi kanjalo. Ababuyayo ngaphandle badinga ukufika bafi. Ababuyayo emvuleni badinga ukufika umlilo ubasiwe kufudumele. I-commandment ayisho ukuthi hlalani, ithi hambani. Siyahamba. Our task is to continue moving until we soar. Size silibone izwe esithenjiswe lona. Size sibone lokhu uNkulunkulu asinikeza kona. Umuntu nomuntu ne-task uNkulunkulu amnikeza yona. Umuntu nomuntu ne-promised land yakhe. What has God given you to do? You will never attain that promise without action. U-Israyeli wayengeke angene eKhenani engasukumanga kule ntaba ababekuyona. Ahambe. Break camp and advance. Senza lokhu esikhomandelwe kona ngoba sikholela ukumbona. Bazalwane, sikholela ukumbona. Afika kabuhlungu sesifika ukuthi kunabo okumele ukwenze, nabo abantu okumele bafike bazokotha umlilo wanethazeka entabeni yaseHoreb, endaweni yesikhashana. Wathena you were fit enough wangakwenza. Naye phela bazalwane uIsrayeli wayengayibona ukuthi uselungele ukuphuma ayobhekana nalezi zizwe okwakumele abhekane nazo ngaphambi kokuba bangene esweni. Kuyenzeka ungayibona ukuthi usufithi ngokwanele. Ingakho
Hallelujah. Abanye bakwi-camp yefile. Abanye bakwi-camp of discouragement. Abanye bakwi-camp of unbelief. Abanye bakwi-camp yokulimala. Ngisho ngathi camp yinto ekwenza ube stagnant. Abanye bakwi-camp eyokulahlwa ukuthi mina ngalahlwa asivalele yena kwi-cage. Imvimbe to move forward. Abanye bakwi-camp ye-betrayal. Abanye bakwi-camp yokuhluleka. Abanye bakwi-camp ye-rejection. Abanye bakwi-camp yokuthi mina ngikaze ngathandwa. Lezi zinto zithunyelwe ukuthi zizohlala zisibambe zikwazi ukuthi kungabi ne-progress. Ukhona for 15 years but awukwazi to move forward ngoba kule camp uvalelekile. Namhlanje uNkulunkulu is calling us to confront them and push them back. Sizobreaka le camp abangivaleleka kuyona iminyaka. Namhlanje ngiyaphuma. U-Israyeli kwabisa ukuthi ashare the security, the comfort, ukudla okwanele, aphume ngoba umyalezo wawusufikile. Nangu umyalezo namhlanje, singasukuma sime ngenyawo. Nangu umyalezo namhlanje, what do we need to break camp? Yona lonke ebambile. Abanye bakwi-camp yama-drugs, abanye bakwi-camp yotshwala, ukuthi nami ngazama ukuphuma ngahluleka. Nangu uNkulunkulu othi ungakhathazeki Israyeli, mina nginawe, mina ngiyakhamba nawe, ngiyofika nawe esweni, ngihlale nawe. Izitha ngiyonqabela, ukunqoba kusikho kwakho. Noma ungazama uhluleke, uNkulunkulu ukhona namhlanje. You need to take a stand. Ukuthi ngiyabreaka le camp akade ngibambile, le camp akade ngikuyona, ngiyaqasula namhlanje. Break camp and advance and go into the hill mountain. Cela ubaba sondeleze ngaphambili egameni likaKristu Jesu. We have dwelt long enough in this mountain. Let's follow it. Angiyazi uhlobo lwentaba ozohlale kulo isikhathi eside. Anglazi uhlobo lwecamp that you need to break today. But I know in my spirit ukuthi there are mountains kule ntaba ekumele sisuke kuzo namhlanje. Senihlala isikhathi eside kule ntaba. Isikhathi sokuthi uqhubekele phambili. Mhlawumbe usuhlala isikhathi eside entabeni yongathandazi. It is time to move forward. It is time to begin to pray. Kusukela namhlanje ngesikhathi sokuthi uqale uthandaze. Mhlawumbe usuhlala isikhathi eside entabeni yama-addictions. Mhlawumbe une-addiction, une-habit ongasayithandi nawe. It is time to move forward. Mhlawumbe usuhlale entabeni ethile yokuhlupheka. It is time to break the camp of poverty. Umusho njalo namhlanje mfundisi, I need to break this camp. Just raise your hand la ukhona. Wena oyazi ukuthi uhlobo lwentaba ofanele usuke kuyo. Just raise your hand. Ekhona inkosi namhlanje ebusuku. uNkulunkulu uyabona, uNkulunkulu uyabona. uNkulunkulu uzokunikeza amandla ngoba uhlonipha decision oyithathile.
It is time to move. Usuhlala isikhathi eside kule ndaba, isikhathi sokuqhubekela phambili. Usuhlala isikhathi eside u-normal Christian, sekuyisikhathi sokuqhubekela phambili. Usuhlala isikhathi eside ngendlela kade ukholwa ngayo. Sekuyisikhathi sokuqhubekela phambili, awuqhubeki uthandaza indlela efanayo for the past 5 years. It is time to move forward. It is time to move forward. God wants to see progress in you. Phambi sisanda zakho ungayini. Ngiyezwa already ukuthi abanye they are in a mood of prayer. Please, can we all open our mouths and just pray? Just pray to God tonight. Thandaza Nkosi namhlanje uthi Nkosi, I am moving forward. I am moving forward. I am moving forward. UNkulunkulu wethu ontwele, uNkulunkulu wethu onamandla. Come on, somebody, open your mouth. Kotapaka shekapara satarabashata. Kotaparabasaya rabaka shekaparabaya. Lord, we are moving forward. Lord, we are moving forward. We have dwelt long enough in this mountain. Sesihlala isikhathi eside kule ntaba yokungakholwa. Sesihlala isikhathi eside kule ntaba yokugabaza. Sesihlala isikhathi eside kule ntaba yokusaba. Sesihlala isikhathi eside kule ntaba yemikhuba yesono. Sekuyisikhathi namhlanje sokuthi siqhubekele phambili. uNkulunkulu wethu onamandla onke, uma sisodwa sohluleka futhi. We are moving with you. We are moving with you. uNkulunkulu wethu ontwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, sithatha isinqumo sokuqhubekela phambili. Baba wethu onamandla onke, and possess our possession. And possess our possession. Ngegama likaJesu Kristu Nkosi, we are entering into the land osinikeze yona. Siqhubekela phambili, siqhubekela phambili, asizukhunjuzwa, kodwa we are moving forward. Kothapaya Siyabonga Nkosi uJesu, siyabonga Moya Ongcwele. Sikunikeza uNkulunkulu wethu onamandla ngezwi lakho. We are moving forward. We are breaking the camp. Ukuthi namhlanje Nkosi, we are breaking camp uNkulunkulu wethu Camp of onamandla. fear, we are breaking it. uNkulunkulu wethu ongcwele. The camp of discouragement, we are breaking it. The camp of poverty, we are breaking it. The camp of low self-esteem, we are breaking it. The camp of fear is broken in the name of Jesus. Tell us, think on the world, our space inside. God sees where our man and where was Kusa. Namhlanje uNkulunkulu wethu into lesiyabonga that we are advancing. Indlela esithandaza ngayo ngeke isafana nendlela esithandaza ngayo kusuka manje kuya phambili. Indlela ebesinikela ngayo ngeke isafana nendlela ebesinikela ngayo. Indlela ebesikholwa ngayo ngeke isafana. We are moving forward in the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we give you praise. Father, we give you praise. In the name of Jesus. Our lives shall never be the same again. Can you use this opportunity to say that my life will never be the same again? We don't have getting some people from and some weird getting some men to give me rules. I am moving forward. I'm moving forward even in Banga, never corrupt. I'm moving forward. I'm breaking camp. Kopa sheka. Ubakona wamla bango kritiskati. But I'm moving forward. Over your shield. Over your shield. Thank you, Father. Thank you for your word. uNkulunkulu wethu kusumlola wakho mkhulise. Ngigcwalise uNkulunkulu wethu namandla. Ekwazini nasezweni lakho. uNkulunkulu wethu uDolo, give you the glory, give you the praise. Ngathi Nkosi lezi singahamba nalo hlale njalo enhlizweni zethu. uNkulunkulu wethu namandla silondoloze. Wathi David enhlizweni yami ngiyalilonda izwi lakho ukuze ngigone kuwe. Sikunikeza udumo Nkosi nebongo in the name of Jesus. Ashayele uNkulunkulu ezandleni.